Asikaze Florence. Abizwa ilwamu. Kodwa Sunday. Khona ngizoba safe wonke umuntu abe safe. Khona ngizokwazi ukwenza lo msebenzi nawe. So baba sicela ukuchazela isifiso sethu sicela useke. Cela ukuthi ucancel icontract nawe. Because bawuphulile umthetho. Mawufaka ubugebengu esikoleni, even wena principal. Manje ubugebengu esikoleni sinqoqo. Wena principal. Ukurate ingane zethu esikoleni sinqoqo. Moletha ama-drugs esikoleni, letha ama-drugs sinqoqo. Mawuhlukumeza othisha esikoleni sinqoqo. So, cela usiterminate i-contract nalawo bantu. Because benze ubugebengu. Not unless lento yokuthi letha ama-foreigners la ungayiboni ubugebengu. You know ukuthi ngithola i-profit yakhe, ngishini ya-fundraise. Nayo sazoyi-check ukuthi ivumele kangakanani. Because angazi ngizona isikole esi-effect, West in-effect inabantu bokufika abangenama-tithe, abangenamaphepha. Ngiqala ngqawukizo. Can you do that SGB uniterminate i-contract nalabo bantu abaqasha abantu bokufika? Nekuthi umthetho uyavuma ukuthi nibe ne-effect. Nibe ne-effect nabantu base-South Africa, abantu aba-traceable. Esizokwazi kumele ngigebengu sobathola. Ngoba kuney'ngane zethu, kuney'ngane zamantombazane. Ngaphandle kwasikhuluma, mhlawumbe labantu laba khona ingane abalala nazo la kodwa nikwazi lokho ngoba zika-report noma kavile. Ngoba i-rape iyawuthatha ngisho 20 years. Nokuthi uyi-understand. Umuntu engayikhulumi indaba ye-rape.